Cela inkomo embili nembuzi embili yiso ngeke ngoba kanayo angazi baba ngiyabona ngicela inkomo embili nembuzi embili ngicela inkomo embili ngeke ningithukanise nohulumeni ningithukanise nomnyango ngidlo 190,000 mina kimi ungangeni ngisho isenti nenza mina ngibhizi ngilungisini incwadi zama-security azikaphasi nina ngapha senivula ama-security angithi yeba ngizokushaya lalela ngimanje ngizongibuza ukuthi ngineminyaka ngizoyitshela ngino-60 bantu izongigoba thezi ngizokuba ngikushaya uNkulunkulu usuzongiphuphile nidla impahla zabantu nidla yonke into Ngabe sikulindile ngathi ungayiphakamisi ngathi sebenzela isizwe usebenzele uhulumeni ungasebenzeli iqembu usifakalela udaba luthe losipinde wena njani uxolisana njani njengoba nini omnye napa abantu abadla impahla zabantu emithini hayi lesi sikephe uzokhipha inkomo embili nembuzi embili uzokhipha inkomo embili nembuzi embili manager uzokhipha inkomo embili nembuzi embili ayicela bambela umlini uzokhipha inkomo embili nembuzi embili lalela baba yabona umuntu mayenze nje ubaba lo uduma kude la afika zehlisa khona isithunzi umuntu ulahlekelwe izimbuzi sobhadala uduma kude ayithengisa umuntu ulahlekelwe izimbuzi kukhokha kuduma kuduma kude ayithengisa ufuna ukufaka amazabazaba manje Kona ngishikunzi bafanyathi. Lalela lenkunzi leyo wena khuluma egaraji. Ebramani. Wangitshela mina. Lalela ngicela uNkulunkulu isongeso bheka. Amakusema ngithi ayakhona. Khona. Awufuni ukuthi ayichaza wathi yebo akhona. Uma ngingakathi ngizofuna ngishayela abafothi mabe ngayikhokhi lezi inkomo. Yilezi inkomo yijele. Abahambe bawuphatha ngoma bose baqonda. Cela ukukhipha udaba jaba. Asitshonke esikebheni lapha abafaka ukugaba. Yes. Besisa ngoma nge-12 kaJanuwari. Sasibiza yonke inhlobo umphathi station inkosi yayikhona. Iy'nduna zakhona zakhukhumala zathi sibona kuyalokhuzwa salonke isikebhe kuloshemele. Yasukuma inkosi yathi ongafuna isikebhe akayi. Yathi iyayiphatha AK. Napa lona kungikwaza umkhosi ngimbanjele kusala yabe ngoma. uNkulunkulu uyokuphenya endleleni zakho uma ungihloniphile wakwazi ukuthola isijezo wahlawula. Uzokhetha ukuthi siyabulala uyakhokha. Uzokhetha ukuthi siyabulala ngeke inkomo nidubule nifake ecourtroom nambe niyoyisaha nithwala imbuzi eziwu10 nithengiselane bese lithi kuzolo kuthiwa mina thatha nonke amalunga nani uqobo nambe niyophatha ngoma akuthi usatshelwa lutho nangu shemela niyezwa na wena njena nje wabela nje mina rasta ngilibiza ngesela nginonobhala nje nabo seyirasta njengabo ngibiza ngesela uyafuna ukubela phambi kwesikephe uyafuna ukubela phambi kwesikephe uyafuna vele nje mani banje ukuthi wena ngamasela lalela baba ngiyabona ingane uma uyitshela umthetho nayo ibeka izilwane ubekeleke nobugebengu baba malini ama-security ayibhadala kubo abhadala kubani ama-security amabhunu abhadala kubani amabhunu abhadala kubani amabhunu kuyi-akhawunti kabani ubani wakunika igunya ubani wakunika igunya ngifuna nje impendulo eqondile ubani wakunika igunya
Unyazane nodwa njengoba lekanje. Lalelani ke bathi uthi bagunyazane bodwa. I-bank balance eskephithini. Njengamanje ingaphansi kwa-2000. I-bank balance eskephithini. Angiyazi ifike eqondile. Yeah. Trash. Iduma kude lona. Ithini bank balance trash? Wathi akafundile, bamnika imali baphinde bayidle. Lalelani niyaphazamisa. Uma mfowethu credit sokhela laba abahambayo ukutaba. Ngizocela asizokuphikisana nohlelo lukahulumeni. Uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-8. Anibophe kuyohlukaniseleka phambili ukuthi uba no-right uba no-wrong. Ngicela kusuka namhlanje cela ikomiti lakho report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngiyocela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga. Mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa noma kuNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela. Ngoba umuntu mayengashayi uyahlupha Kakhulu. especially thina abantu abamnyama uma ngabe nje induku ungezi ukuyithola. Ephole nisebenza ngey'gebengu. Isigebengu sijabuliswa ukungena evenini siyoboshwa. Siphume sibuye sihluphe. Akade athi umuntu uzokushanga ubhayilele. Kusho isigebengu. Induku iyona eqondisayo. Uyabona nje nina nidinga induku. Ilabo baba ababili esibasusa laba seMpumalanga badinga induku. Yini nidinga induku? Kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba. Nasi. Ngizolithola ithuba bawusuka labaholi ngizolibanga. Suka namhlanje. Hambani niye emphakathini weSkebe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano. Ubuyele kube ngeke. Asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela. Nginitshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozosebenza ngaphandle kwecase number. Akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda. Hluka kanjani usifake inkingeni bantu beSkebe ake nenze Asenyaweni. ngendlela. Akekho umuntu okufanele ethule ngisehlahleni washaya inyawo awunqunye umlenze. Yes. Abantu abenza lo mkhuba leyo. Ilabo esingenabo la enhlanganweni. Hlale sisho sithi nge-23 kaDisemba siyahlangana. Sishumayelana nale nkulumo. Nge-15 or nge-16 kuhlukana iholy duty linini. NgikaJuni siyahlangana. Sisuke sizonikhuza kulo nto leyo. Ngicela nambeni ohlala phansi. Cela bezosayina laba abathathu lapha nobhala. Inkomo Bakuba kude laba abakhulu. Amandla! Amandla! Uxolo wami. Amandla bayosayina. Amandla!